Oyumfana wemphinde sengithola umnqathi nje lapha estage manje bathi SJ from the way embabane kuyayishana esifuthi esinemandla. Awusuka ungathini ke mfowethu bafuna kwazi abantu ukuthi kepha SJ masima SJ sikhuluma ngabantu. SJ ngikhuluma ngomfana omncane bathi isanele zikalala uphuma phasi kwelithembu boshef bashumi emhlabeni Afrika mawalala lapho samabane. Mina mfowethu ngikhambe esigodi esinamandla bayazi abaningi wena ngabe ukhamba kuphi ekhaya ngoba phela bayabona ukuthi senhlangano and how was the vibe the stage how was the performance utkhanza unganani kanjani wena ngikhamuke ngathi esigodi sasengaba la ngikhamuka khona ngoba kakhulu kuba senhlangano kuba sestage ngibemukele khona kakhulu ngibokotile ngemicimbi lesibenayo nekuvela nje nesupport yebabo abafikile. Mfowethu banye abafuna kwenye imicimbi bakuthola kanjani inombolo zalala kuphi inombolo yami mangena page lami la FB na sheshe isanele zikalala uSJ Ostina orusheshe boshef bashumi sayikhanza yonke ama contact ethu lapha into bese yasiphola. Dakusabonga mfowethu ube nesibolosi.